Bingele makhelwane wakhe uthi uNkulunkulu uyakuthanda makhelwane. Ubuso uyambuza ukuthi bekwazini lokho noma besikhohliwe. Siyahlala phansi ebukhoneni benkosi bazalwane. Sibingelele abangcwele bonke egameni likaJesu Kristu baba nomama ubhuti nosisi nabantwana abancane. Sibingelele mphathi ohlelo. Sibingelele ubaba be-leadership abakhona egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siphinde-ke sibingelele noma Mahlaba noma esebhizi kancane uzongena naye khona manje egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. I hope-ke siyezwakala ngithi. Usuku olubalulekile ke namhlanje bazalwane sesifundweni endaweni eziningi kuye kuthiwe makuzo enkonzweni siyesifundweni. Obana bakwaziyo lokho? Umyalo omkhulu wenkosi ukuba abantwana bakhe mabeqeda ukusindiswa bafundiswe bahlaliswe phansi bafundiswe. Usuku lolo lubalulekile ke lokuba uMoya Ngcwele akhulumisane nempilo zethu asakhe asihlomise asivuselele asiqinise asikhumbuze abooste nokholo lwethu sifinyelele kulazini iqiniso elisikhululayo. And-ke kubalulekile ukuthi mangabe sizozwa izwi sibe nokulangazelela kuqala bese siyalalela silidle bese siyazindla ngalo siyolenza silikhulume njengoba linjalo sidlule sekwabanye ababengazange bathole ithuba lokuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini malibonke igama lenkosi. Amen. Sizongena sijule kancane bazalwane. Ngizoqala ngibeke izihloko ezithile ngeke sikhulume zonke kodwa izihloko ezibalulekile ukuba sidlule kuzona or kube izihloko ezikulesi sifundo lesi sokuthi uJesu Kristu wasinqobela uSathane okwethu ukuthi thatha ukunqotshwa kukaSathane siku-enforce phezu kwakhe ngoba unqotshiwe malibonke igama lenkosi. Amen. Nisekhona? uSathane akayifuni-ke lento esizoyenza la iyamhlukumeza ngendlela emangalisayo. Uthanda kuba sivaleka amehlo singazazi izinto uNkulunkulu asibekele zona njengabantwana bakhe. But-ke sesifundweni-ke sokuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini sibe namaqiniso esiwaziyo ngesitha esibhekene naso egameni kaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ake sifunde lapha kumaHubo chapter 144. AmaHubo 144 verse 1. Makabongwe uJehova idwala lami, ofundisa izandla zami ukuhlasela neminwe yami ukulwa. He trains my hands to war and my battle to battle. Malibonke igama lenkosi. Yes. Father, we thank you for the word. Usazokhuluma Nkosi nempilo zethu. Siyacela Nkosi yami uziveze uthembekile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sinike ingqondo Nkosi yami elangazelelayo ukuze samkeliswe Nkosi yami imisebenzi emihle ngokuzwa izwi lakho elikhulumisana nengqondo zethu nempilo zethu egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Laphana encwadini yamakhosi okuqala chapter 17 kunendawo lapho esiyibonayo sike sakhuluma kulezi insuku ukuthi uDavide walamlela impi kaIsrayeli uGoliath emphambi kwayo eyikolodela engenaluvalo phambi kwempi kaJehova.
lithi iBhayibheli yasha uvalo uGoliath engakayithinti yashawa nje uvalo lokwesaba uGoliath nempi yakhe. And ke usathane ke ezinye zezikhali azisebenzisayo ezithatha kithi izikhali zakhe zathathwa but thina siyamnika izikhali ezakhe zathathwa uJesu ngesikhathi emnqobe. Ingakho lithi izilonkosi singamniki usathane indawo, singamniki i-opportunity empilweni zethu, singamniki i-foothold, singamniki amanye amaBhayibheli, let's not build the devil a room. Usathane angabi nandawo empilweni zethu. Malibonge igama lenkosi. So uDavide ke wezwa ukuthi ikhonto njengale uGoliath ume phambi kwambi kaJehova uyayiqolodela. uDavide esikhoneni abone indoda enamandla, wabona ihlazo elimi phambi kwempi kaJehova. And ke noma ke waba nombuzo ke ubuza ukuthi kuzokwenziwani kulo othe walwa nalomuntu. Kwachazwa ukuthi kuzokwenziwa ngikho lapho. Kodwa uJesu Kristu sibona lapha nama types and symbols la uKristu vela khona because the Old Testament imele isithunzi se-New Testament. So we see David here, who was the shepherd, and a shepherd is known in the New Testament as Christ. Mawufunda lapha encwadini kaJona chapter 10. uJesu lapho uthi I'm a good shepherd. And mawufunda Psalms 23 uDavide lapho uthi the Lord is my shepherd. All izinto azikhuluma uDavide la ziyahambisana nomsebenzi kaNkulunkulu as our shepherd. Salusiwe ke singabantwana bakhe egameni kaJesu Kristu. Amen. So uDavide ke wayengumelusi, wezwa ukuthi uGoliath ume phambi kwempi kaJehova uyayithuka, uyayiqolodela. So wathinteka weza, mayifika wafika uGoliath emile. To paraphrase bazalwane, kwakusemveni ukuba egcotshiwe uDavide la wabonakalisa ukugcotshwa kwakhe ngokuthi okokuqala abulala ibhere nebhubesi, emveni kwalokho wabulala uGoliath. Now kuningi esikubonayo laphana okuhambisana noKristu enqoba uSathane. So uDavide umele uKristu, impi yakwaIsrael imele abangcwele kodwa abangenaso isibindi sokubhekana nesitha. Lithi izilonkosi uDavide emveni kuba enqobe uGoliath, into eyenzeka la ukuba uIsrael empini eyayihamba noGoliath athola isibindi sokuyihlasela. Lithi izilonkosi yabaleka impi, ibalekela impi kaIsrael. The very same army eyayigodola phambi kaGoliath yaqonga isibindi ngenxa yokubona uNkulunkulu esebenza ngomfana omncane uDavide. Into eningi ziyakhuluma la, into ayimane amatsha u5 uDavide ayekade ekuphethe okwakuyisymbol yamandla kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akasebenzi ngezikhali zenyama. So walwa ke noGoliath, wamnqoba, wamsusa ikhanda elisho idominion kaSathane phezu kwethu. And ke izilonkosi lithi ke emveni kwalokho impi kaIsrael yagijima ihlasela impi ebihamba noGoliath. Kuyezwakala bazalwane? Yeah. Bagijimisa ke isibindi basithole ngokubona uDavide enqoba uGoliath. Nathi kubalekile ukuthi si-understand ukuthi sinqotshela uJesu wasinqobela inhloko ephethe impi yobumnyama. Kuyezwakala bazalwane? Ya, manje thina sinikwa igunya phezu komoya babi. Sinikwa igunya phezu komoya babi
nama-principalities asemkhathini naphansi kwamanzi naphezu komhlaba. Zonke lezi ndawo lapho khona amandla obumnyama thina sinikwe igunya-ke phezu kofezela nenyoka nawo onke amandla esitha. Ngiyayiphraphrasa nje bazalwane. Yeah. Now ezwi lenkosi-ke esifunde kulona ngizocela siphinde sifunde laphana incwadini kaJohane oqala chapter 5 verse 4. Noma ke siqale laphana asivele siqale verse 1. Awusifundele ke sisi. 1 John chapter 5 verse 1. Yilowo nalowo okholwa ukuthi uJesu nguKristu uzelwe nguNkulunkulu, nalowo othanda ozeleyo uthanda naye ozelwe nguye. Ngalokho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu nxa sithanda uNkulunkulu senza imiyalo yakhe. Ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuba sigcine imiyalo yakhe, nemiyalo yakhe ayinzima. Ngokuba konke okuzelwe nguNkulunkulu kuyalinqoba izwe, lokhu kuyinqobo enqobe izwe, ukukholwa kwethu. Amen. Amen. Konke okuzelwe nguNkulunkulu kunqoba izwe, and inqobo enqoba izwe ukholo lwethu. Incwadi ke siyifundele njalo nje masifundisa ngempi yethu phakathi kwethu noSathane. Inqobo enqobe izwe ukholo lwethu. So okuqala into ebalekile ukuthi sazi ukuthi masele uNkulunkulu singena kwicategory yabantu abanqoba izwe. Ukunqoba izwe ke kusho ukunqoba imimoya yobumnyama esezweni. Mawufunda laphana khona kule ndawo uthi omoya ababi ku 1 John chapter 4. Akusifundele sisi ku John chapter 4. John chapter 4 verse 1. Bathandekwayo, maningakholwa yibo bonke omoya, kepha hlolani omoya ukuthi bangabaNkulunkulu yini, ngokuba baningi abaprofeti bamanga abaphumele ezweni. Verse 2. Yazini umoya kaNkulunkulu ngalokhu, bonke omoya abavuma ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni bangakaNkulunkulu. Lowo moya ongamvuma uJesu akasiye okaNkulunkulu. Lowo ungumphiki uKristu enizwe ngaye ukuthi uyeza, nakalokhu usefikile ezweni. Now verse 1 bazalwane ukhuluma nathi, beloved, believe not every spirit. La sikhuluma ke ngenhlobo ke zemimoya. Khona umoya kaKristu, khona umoya wethu, bese bakhona umoya kaSathane. So lithi ke iBhayibheli singabakholwa bonke, kodwa sihlole bonke omoya ukuthi bangakaNkulunkulu na. Kuyezwakala bazalwane? Kusho ukuthi la uNkulunkulu kufuneka asize sibe nendlela yokumlalela umoya ongcwele nokuholwa ngumoya ongcwele, ngoba uyena osizayo ukuthi sikwazi ukuhlukanisa omoya. So umoya womuntu la uyavela futhi ukuthi umoya womuntu othe wakholwa ukuthi uJesu unguKristu, kuthiwa lo moya, hereby we know the Spirit of God, every spirit that confesses that Jesus Christ is come in the flesh is of God. Kuyezwakala bazalwane? Kusho ukuthi ngamanye amazwi umoya oyingcwele, umoya oyingcwele kaNkulunkulu phakathi kwethu, emoyeni wethu, siconfessa ukuthi uJesu has come in the flesh, and that spirit is of God. Malibonga igama lenkosi. Laphana encwadini khona lapha ku chapter 4 sijombe uverse 3 sibuke uverse 4. Ake sifunde ku verse 4. Funda sisi. Verse 4. NingabakaNkulunkulu nina bantwanyana, nibahlulile ngokuba lowo okini mkhulu kunaye osezweni. Na kuthiwa sibahlule bonke omoya bakhona abangabona bakaNkulunkulu.
ngoba ngaphakathi kwethu umoya ingcweleke lo mkhulu kunabo bonke omoya abasezweni. So as we are dealing nempi esibhekene nayo ngoba sibizelwa yona njengabantwana baNkulunkulu, as long as sesemhlabeni we are at war. Kuyezwakala bazalwane? But into emnandi ngihlale ngisho ke la ukuthi impi esibhekene nayo uJesu usesinqobele yona. So okwethu ukuthatha ukunqoba kukonqotshwa kwaSathane esikunika uJesu Kristu siyonqoba ngakho uSathane. Kuyezwakala bazalwane? Yeah. So manje there's a lot ke angikholwa ukuthi ngizokwazi ukuyibeka yonke bazalwane. Ngizobeka lokho nje izihlokwane ezikhona. Ukuthi ke sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini ngalempi esibhekene nayo. Sazi nezitha zethu ukuthi obani masindisiwe. Mhlambe ukhona ongakhumbula ukuthi ake nginike nje iclue ukuthi njoba singabantwana baNkulunkulu sibhekene nezitha eziwu3. Esokuqala uSathane. Isitha senu qaphelani nilinde isitha senu uSathane. So isitha sethu uSathane number 1. Esesibili izwe, ningalithandi izwe nakho konke okusezweni. Makuthiwa izwe akusho ukuthi singathandi umhlaba lo esakhe kuwe, kuthiwa singathandi system yalelizwe. Ukuze futhi singalingisi lelizwe ngoba ngeke ulingise ungakalithandi. Kufanele uqale uthande izwe. NoSathane kuthiwa uNkulunkulu walelizwe. Akusho ukuthi uNkulunkulu walomhlaba esakhe kuwo. uNkulunkulu wesystem yalomhlaba elawulayo. Lapha 1 John chapter 9 uya ngasekugcineni kuthiwa umhlaba wonke usesandleni sikaSathane. Uyena oyiboss kubo bonke abangakholwa. Naye useva ke ngiyibeka kanjalo ngeke ukuthi usave sentence kodwa kunesikhathi asinike uSathane angeke asuswe la ekhona singakapheli leso sikhathi. So ingakho amademoni ethu uzosihlupha isikhathi singakafiki. And mawufunda laphana ku chapter 12 isambulo kunendawo lapho ethi khona maye kuwe emhlaba uSathane wehlele kuwe ethukuthele ngoba uyazi ukuthi isikhathi sakhe sincane. So uNkulunkulu wejustice. I want to believe, as according to researching yenzile ukuthi uAdam wayinikiwe ukuthi alawule phezu komhlaba as a substitute or an agent or a steward ebambela uNkulunkulu phezu kwendalo kaNkulunkulu. Indalo ekaNkulunkulu kodwa kubeka umuntu ukuthi abuse phezu kwemisebenzi yezandla zikaNkulunkulu. Manje mawubheka leyo uyathola ukuthi uAdam waye ezophatha kulomhlaba for 6000 years, and then emveni kwalokho umhlaba obusubuyela kuNkulunkulu ebese phinda uhlele ngendlela yakhe lapho uAdam izobe ngaseyedwa ekubuseni umhlaba. But ngoba uNkulunkulu wazi ngaphambili engicabanga ukuthi yikho lokho kwenza ukuthi kube nesikhathi esinqunywayo uAdam ebusi. Kuyezwakala bazalwane? Ngoba kunombuso ozayo where Christ will be reigning nomuntu starting with 1000 years. After that kuthiwa umbuso uKristu uzobuyisela kuBaba, and then uBaba aphinde officialize ukulawula kaKristu esezolawula ingunaphakade nebandla emhlabeni omusha nasezulwini elisha. Ilizwe lithi iBhayibheli onqobayo ngiyomenza adle ifa lakho konke. Kuthiwa ababusiswa abamnene ngoba bodla ifa lezwe. uNkulunkulu une-future ngomuntu. Kuyezwakala bazalwane? Le future it involved eternity. So njengoba sisindisiwe nje, njengoba uNkulunkulu esilungisa, njengoba esiprepare noma simseva kuyingxenye yokuthi silungiselelwe ukuthi sibuse embusweni ongasoze wakuphela. Khona umbuso weminyaka eyinkulungwane bese bakhona umbuso ongunaphakade. Lo mbuso ongunaphakade ke awuzukwenzeka kungakaguqulwa umhlaba esikuwo nezulu lenziwe libesha libe lisha lihlanjulule ngomlilo. Njengoba nathi sizidalwa ezisha nje
sisalinde nokuthola imizimba emisha kusothi mase kuqediwe ngathi sesifike esigabeni sokugcina sensindiso yethu iphathi ezayo uJesu eza nayo iphathi yokuthi sisindiswe ngensindiso yokugcina ebizwa kuthiwa ukukhazinyuliswa kwethu samkelise imbuso imzimba efana noKristu kuyezwakala bazo siyalandelana kithi so ngoba uNkulunkulu unefair so ubengeke athi uSathane maye enqotshiwe on behalf of a man ebese thatha same time awufake sogwini kufuneke aqhebezele ilizi eyayinika uAdam mayiphela ngoba isiyaphela ilizi ebinika uAdam so mayiphela noSathane uzophelelwa ukuba kulomhlaba uzophelela ukuba alawule nje ubona kunjena nje emhlabeni ingoba umhlaba uphansi kolawulo lukaSathane thina esindisiwe samkeliswa umbuso omusha kodwa since sikulomhlaba lapho uSathane engakaboshwa khona namadimoni sajikeleze ehlenyuka kufanele sihlongiselwe ubhekana nesitha uSathane namadimoni akhe siwazi onke amaqiniso ngoSathane sazi iqiniso likaNkulunkulu ngoSathane sifundiswe tshela makhelwane ke ukuthi ke ngizokubheka ukuthi awulalini uba mahlabe uyangcoba namhlanje ukuthi ngikubheke ukuthi awulalini so as long uSathane engakaboshwa sisempini as long imizimba yethu ingakaguqulwa sisempini kusekhona kunezinto ezisemalungwini ethu omzimba ezivukayo ekufuneke umoya ongcwele intervene asisize sihambe ngomoya ukuze singafezi inkanuko zenyama kuyezwakala bazalwane impi sekhona emzimbeni ethu until you die or until Jesus come then uzobe usuqedile ukulwa ingakho lithi iBhayibheli bhala John uthi basibusisiwe abafi abafela enkosini ngoba sebephumule ekukhandlekeni kwabo uPaulos ngesikhathi esezohamba emhlabeni wakhuluma istatement is very important wathi ngikulwile ukulwa okuhle kuyezwakala bazalwane ngikulwile kuyaliwa so besides ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu kuthiwa siyibutho likaKristu mawufunda incwadi yesibili kuTimotheo ufunda uchapter 2 uyezwa lokhu Paulos ukhuluma noTimotheo umbiza ngebutho singamabutho kaKristu but impi yethu ihlukile ngoba ngihlale ngintshela ukuthi uSathane unqotshwe singakamnqobi thina futhi singakazalwa enqotshelwa thina nothi uJesu kadadila noSathane before even sibe khona sidalwe ubaba wethu Adam adalwe uSathane esenqotshiwe but on our behalf uthanqotshelwe thina uye weze emhlabeni wazalwa intombi uMaria waba yithi wafana nathi ukuze alwe noSathane futhi ayichithe nemisebenzi yakhe usekhona la endlini so konke akwenze as our substitute ukuze samkeliswe okomsebenzi oqediwe umsebenzi oqediwe ke kusho ukuthi nempi esibhekene nayo uJesu Kristu noma ke uNkulunkulu ngoJesu Kristu uye wenza umsebenzi omangalisayo njengoDavide enqoba uGoliath uma uzokhumbula kahle wathi uGoliath ikhiphana umuntu lapho phakathi kwenu engizolwa naye uma lo muntu sithe ngithenga mnqoba automatically senzowela ezandleni zethu nezwe indaba kusho ukuthi asingalwe sonke kanye akukhishwe oyedwa ngala nangala uma ngabe enqotshwa lo onqotshwayo impi engakuye automatically izoba isifola ezandleni zalabo abanqobile now ilonto eyenzekile ke mawufunda incwadi yamaHebheru chapter 2 verse 14 uyezwa ukuthi uJesu Kristu wabhekana noSathane ngqo njengoDavide ebhekene noGoliath ngokunqotshwa kukaSathane ngoba mawuthi uyafunda lapha encwadi kaGenesis chapter 3 verse 15 kunesprofeto uNkulunkulu asikhulumayo ngokuthi kuzoba khona ubutha phakathi kowesifazane nenyoka
owesifazane umele ke ihumanity, and imbewu yowesifazane imele uJesu ozophuma esizalweni somuntu wesifazane uMaria. So inyoka imele uSathane. Kuyezwakala abazalwane? And inzalo yenyoka ke imele imimoya emibi nemisebenzi nabalandeli bakaSathane nezingilosi ezawo noSathane. Manje uma uJesu enqoba uSathane, automatically kuthathwa ukunqotshwa kukaSathane kunikwe thina kusegameni likaJesu, bese thina silwa namadimoni ayimpi yobumnyama noma impi kaSathane. uSathane amasotsha akhe abizwa ngemimoya, abizwa ngezingilosi ezawa naye, ezinye zisemkhathini, imimoya eminye iphansi kolwandle, eminye imimoya iyazulazula emhlabeni. Malibonge igama lenkosi. So now sesinegunya lokunqoba esilinikwe uJesu ngokuthi yena alwe noSathane amnqobe ngakho ukufa kwakhe. Ukufa kaJesu esiphambanweni kwakufeza into eziningi, ezinye zazo kwakuthi uSathane anqotshwe. Ukuvuka kaJesu ethuneni kwakunganqotshwa uSathane ngalokho, kodwa kwakucelebrate ukufa kwakhe ethelwa ngehlazo, kucelebrate ubuqhawe bukaJesu Kristu. Izulu livuma ukuthi uJesu Kristu lanelisiwe ukuthi i-payment has been fully paid, nokuthi uSathane unqotshwe totally. Ingakho uJesu engasaphindi afe. Ningilalele bazalwane? Yeah, ngoba it's a once off ukunqotshwa kwaSathane, as it is a once off as it is a once off ukufa kukaJesu Kristu. Kusho ukuthi ayireverse indaba yokuthi uJesu unqotshiwe, but sinikwe imandate yokuthi sikhiphe amadimoni. Ukulwa kwethu kubizwa kuthiwa i-fight of faith. So faith is victory that overcomes the world. Faith is both a shield and a victory that overcomes the devil. Ningilalele nonke? So uJesu Kristu ke usinike igunya elisegameni lakhe, not kwamanye amagama. Kugcine ngabe Old Testament ukuthi kusetshenziswe igama likaJehova. Thina in the New Testament sisebenzisa igama elithi Jesus, ngoba kusegameni kaJesu lapho igunya nokunqotshwa kaSathane kuvalelwe khona. So sikhuluma kubekanye namadimoni asilalele ngoba si-enforcer ukunqotshwa kwawo. Ingakho uJesu ngesikhathi ekhipha amadimoni ayingaphikisani naye ukuthi angaphuma, ayephuma noma ethanda noma engathandi. And amadimoni ke sizobheka umehluko phakathi kwamadimoni nezingilosi ezawa noSathane. Amadimoni akuzoyithini lento? Amadimoni akuzona izingilosi ezawa noSathane. Kuyezwakala? Phezu komhlaba kuke kwakhona ukuhlangana kwedalwa ezingafani. And uNkulunkulu azange akumise lokuthi kohlangana idalwa ezingafani. Mawufunda Genesis chapter 6 uyabona lapho emveni kuba uSathane ezwile ku chapter 3 ukuthi imbewu yomfazi izochoboza ikhanda lenyoka, kwangathi uyayizwa lento ukuthi ichaza ngaye njengenyoka. So imbewu yowesifazane angibeke kanjalo. Imbewu yowesifazane konje ubani abakhumbula ukuthi ubani imbewu yowesifazane? Mawufunda ke abaseGalatia chapter 4 kuthiwa uJesu wenziwe ngembewu yesifazane. Ngamanye amazwi uJesu Kristu elinye lamagama akhe is the seed of a woman. Yiyo le seed le owakuprofethwa ngayo ukuthi izochoboza ikhanda lenyoka. Kanjani na? Ngokuthi uJesu afe, amaHebrew chapter 2 verse 14 and 15. uSathane unqotshwe ngokuthi uJesu asifele. Ngani manje yazwa lento? Angiphinde izizwakala. Angikaze ngizwe ukuthi umuntu uyanqoba ngokuthi avume ukufa ezandleni zesitha. Angikaze ngizwe lonto. But already ngesikhathi
uGoliath emphambi kwempi kaJehova waye ehlomile, kodwa ngithanda ukuthinta kakhulu isikhali ayekade esiphethe uGoliath esasishayisa abantwana baIsrael novalo inkemba izichazwe neweight yakhe leyo nkemba phela wayemude lapha uGoliath. Now mawuyiqhathanisa lonto lo verse no chapter 2 amaHebrew chapter 2 verse 14 and 15 kuthiwa uJesu Kristu ekufeni kwakhe wamnqoba lo namandla okufa ngakho ukufa kwakhe. Ngani manje khona yini? Yeah, wabakhulula labo abathe ekuphileni kwabo baba izisulu zokwesaba ukufa. Phinde umbuze umngani wakho use right? Ubuthongo bunjani? Now, so ngesikhathi uDavid ethatha inkemba kaGoliath esusa ikhanda, that was a type of Jesus Christ esebenzisa isikhali besisesandleni sika Sathane ayesabisa ngaso abantu isikhali sokufa ephethe ikhe zokufa nezeHades uSathane. Yingakho uSawula ngesikhathi eshiwo uNkulunkulu waya esangomeni embusweni wakhe kuSawula wayezichithile izangoma, kodwa manje ngoba eshiwe uNkulunkulu waya esangomeni okwase kunomthetho ukuthi kungabikho umuntu ozoyisonga esangomeni. So ubonakala eyocela ukuthi uSamuel avuke noma engezuvuka physical kodwa umoya wakhe uvuke la ekhona. Isangoma ke samlethela uSawula uSamuel wayese ethetha uthi ungivuselane, waphinda igama lokuthi uNkulunkulu umshiyile. So uyabona isangoma sibiza umuntu osefile, sibiza umoya wakhe, and umoya kaSamuel uthethisa uSawuli uthi uvuswelane. Kusho ukuthi ke wayesesifubeni sikaAbrahama ngaleso sikhathi uSamuel, ngoba bonke abafayo babeya esifubeni sikaAbrahama ephumule njengoLazaro. Now emveni kuJesu esefile ukufa kwakhe kwaba isikhali uSathane anqotshwa ngaso. Hayi mhlawumbe lento anganoma niyayizwa Nkosi yami. Ngithi ukufa kwakhe kwakufana nenkemba esandleni sikaDavid esusa ikhanda likaGoliath. Ikhanda lisho umbuso, lisho idominion, lisho enslavery. Ukuthi ngesikhathi uJesu Kristu esebenzisa lento uSathane ebenza abantu akade ayisebenzisa enza abantu baba izigqila zokwesaba ukufa yonke imihla yabo. You can do anything mawusaba ukufa. Ungadla into engadliwana yinje. Uyabona ngoba manje uSathane usebenzisa ifiye ukuze uthobele umthetho wakhe. So uJesu Kristu kwaba kuhle ukuthi afe, kwakutricky ngoba kwakuseplanini kaNkulunkulu emaphakadeni ukuthi uJesu Kristu uzomnqoba uSathane ngokuthi afe. Ma uJesu efe esiphambanweni ziningi izinto ezanqotshwa uJesu ngokufa kwakhe besides ukunqotshwa kwaSathane. Ngisho ukubethelwa kwakhe esiphambanweni, singakakhulumi ngokufa kwakhe, esabethelwa ngisakhala isando, kunezinto ezibethelwayo. Ezinye zazo umthetho omelene nathi othi sibabi sonke, osibonisa ububi bethu kodwa futhi singakwazi ukulungisiswa kwangawo umthetho. Umthetho wawuyisibuko nje, uyi-school master ositshelayo ukuthi siudinga kangakanani umusa. So umthetho awuzelanga ukuthi umenze umuntu abe right, wawuzela umbonisa ukuthi mubi kangakanani. So ngomusa wakhe kuJesu Kristu wenza umsebenzi la umthetho ungakwazanga ukusebenza khona. Ingakho manje lithi iBhayibheli isono singabusi, asho sonke isono singabe sabusa emzimbeni yethu ngoba asikho phansi komthetho, siphansi komusa. Now kunezinto ekufanele noma usuyishilo kubazalwane uphinde uyichaze.
Yabona lento engisho nje kusafanele ngichaze ukuthi yini kanti la emseni enza umusa ube namandla kunomthetho. Kuthiwa amandla omthetho, amandla esono yini? Yes. Umthetho uyachaza ukuthi uPaulos lokho ukuthi ukuba angizange ngikwazi umthetho ngabe isono asibanga namandla. Ake ngenze umzekelo. Mhlambe ke nginomuntu ongisebenzelayo la ekhaya. Bese all of a sudden nje kube nosuku la ngizothi khona uyabona lento engiyimbuzile lapha ngevasi noma ngento ethile ngicela ungayiphakamisi cleaner nje around kodwa ungasinyakazisi lesitsha kuzoba njani kilo osele angithi ngizomtshela bese ngihamba ngemsebenzini ishoni phela uzoba nento ethi yini le yawe enze ukuthiwa ngingathinti lapha ngaphakamisi ngempela kwaba njalo ke and ngesikhathi esimbozile lesitsha wayephethe igundane elimhlophe azi kahle ukuthi noma ngalifuna ngeke alithole angamane wathole lamagundane lawa grey agcwele na brownish kodwa elimhlophe alitholakali kalula kanti uyamtesta ukuthi uthembeke kangakanani uthe mayethu yaphakamisa athi ngisafuna ukubona yini lento ekuthiwa yabo lapho ukutshela igundane glory to Jesus lapho sibona khona ukuthi umthetho ngoba kukhona umthetho wokuphila womusa wokuphila umthetho kamoya wokuphila ongikhululayo emthethweni wesono nokufa bese bakhona umthetho wesivumelano esisha obhalwa ngaphakathi ezibhebheni zenhliziyo ongasabhalwa ezibhebheni zamatshe kuyazwakala bazalwane kodwa obhalwa ngaphakathi obusa from within kuba nomthetho mawususinisiwe oshaywa from within kuthiwa umthetho kuthiwa emthethweni ayibekiwe kwaIsrael khona umthetho okuthiwa i-ceremonial law bese bakhona i-moral law amen ya njengomthetho nje oqondane nokuthi phila impilo straight yabona ungabi nabanye uNkulunkulu ungebi ungafisi umfazi kamakhelwane wakho those are moral laws kodwa ukugcina amasabatha nokuhlaba konke lokho those are ceremonial laws so umthetho njalo awuzange uphele in the New Testament kodwa wabhalwa ngaphakathi wafunjathwa umthetho owodwa noma singayibiza ibe mbili ukuthanda uNkulunkulu nokuthanda umakhelwane umthetho womusa ke lo umthetho wokuphila umthetho kamoya osebenza ngaphakathi kulomthetho kukhona ukuphelela konke komthetho nabaprofeti ngamanye amazwi uma umthetho wokuthanda uphelelisiwe kimi asikho isidingo sokuthi ngingakhulumi kabi ngawe uthando aluzuvuma liwumthetho wonke nabaprofeti yezwakala imithetho kwaIsrael inamba yakhona yayo 613 imithetho abantwana baIsrael okwakufuneka bayigcine manje inkinga ke mawufuna incwadi yabaseGalatia kuthiwa ngalomthetho ngalemithetho ibucayi ngendlela ukuthi emithethweni ewu613 mawuphule owodwa le ewu612 ozama ukuyigcina phambi kwaNkulunkulu ayisasebenzi ngenxa yalowo wodwa oweqile so kwabonakala ukuthi ke ayikho indlela ukuthi umuntu angavela engolungileyo phambi kwaNkulunkulu ngokugcina umthetho so wasike bonakala ukuthi ke uJesu Kristu makeze kube uye ozogcwalisa umthetho nabaprofeti so ukugcwalisa kusho ukuhlangabezana nema demands omthetho so uJesu Kristu ukwazile ukwenza waphila futhi impilo engcwele waba ngongazani nasono and ke emthethweni kukhona i-condemnation ingakho manje kithina esivuma uJesu there is now no condemnation instead sinikwe ukulunga
kukaNkulunkulu senzwa futhi ukulunga kukaNkulunkulu. Phansi kwesihloko esithi ke ufundisa izandla zethu ukulwa, isho mnandi ngesingisi, our hands to war and our fingers to battle. So a war is something obhekana nayo throughout your lifetime. Very important, kufuna sibambe lona. Kodwa i-battle into ola nayo uyiqede, ulindele enye ozohlangabezana nayo, iqede uphinde ulindele enye. Akusho ukuthi ngoba unqobile namhlanje ayikho into ozohlangana nayo next or tomorrow or next week. Sisempini on a daily basis. Ingakho sithandaza singayeki. Ingakho sihloma zonke izikhali ezikamoya. Ingakho ingqondo yethu kufanele yenziwe ibe entsha, ibe spiritual, ngoba isono ne temptation iqale engqondweni. So enye izindlela zokunqoba uSathane ngokuthi iyenziwe ibe entsha ingqondo yethu. Ukucabanga kwethu, ukwenza kwethu nokukhuluma kwethu nokushintsha kwempilo yethu singa conform to the standards of this world elawulwa uSathane, isystem elawulwa uSathane. Ziningi into ezenzakalayo ezenziwa abantu abangasindisiwe. iBhayibheli lithi abezizwe noma the wicked ones. A wicked person is not a person nje owenza izinto ezimbi, kodwa umuntu ongakholwa. So umuntu ongakholwa ubizwa kuthiwa is a wicked person. Ungakholwa kuyinzalo yazo zonke izono. Malibonke igama leNkosi. Kufana ke nokwenza ukulunga phambi kaNkulunkulu kuqala ngokukholwa. Ukwenza ububi phambi kaNkulunkulu phansi kolawulo lukaSathane nesono kuqala ngokuthi wena ungakholwa. Indaba iqala awangayiqonda lonto. Lithi iBhayibheli abazange bangene eKhanani abantwana baIsrael. Alisho ukuthi ngenxa yesithombe abasenza basibumba bakhothama kuso, kuthiwa ngenxa yongakholwa. Izono ababezenza becomplaina becasula uNkulunkulu benza yonke into zazidalwa isono esingumama wezono ungakholwa. So enye izinto ebalekile mawususindisiwe yenza sure ukuthi empini obhekene nayo indawo yokuqala kufanele wenze sure ukuthi uyanqoba phezukwayo ungakholwa. Kuyenzeka sewukholwa waze wasindiswa, ngoba nokukholwa kwama categories amaningi. Khona ukukholwa esisindiswa ngakho, kube khona ukukholwa esiphila ngakho, kube khona ukukholwa esivika ngakho imicibisholo kaSathane, kube khona ukukholwa okusho ukukhuluma kwethu ukuthi sikhuluma kanjani, kube khona ukukholwa kokuhamba. Lethi iBhayibheli sihamba ngokukholwa asihambi ngokubona. So it's a lifestyle. Olungileyo uzophila ngokukholwa, ukuphila ngokukholwa nokuhamba ngokukholwa singahambi ngokubona. It's a lifestyle yomuntu osanda kusindiswa, in fact yomuntu osindisiwe. So uma siphila impilo enjalo, sikhuluma ukhulumo njalo, siyinkinga kuSathane, akasinqobi kalula ngoba siphethe ukunqotshwa kwezwe okukholwa kwethu. Awona manje yezwe wena. Yeah, uma uphila impilo yokukholwa, uphila impilo yokunqoba. Ukunqobe izwe. So before we even fight, ukunqoba sekukhona ngokuzalwa uNkulunkulu sinqobile, ngokuba sibe nokukholwa sinqobile, ngegazi kaJesu sinqobile, ngomoya ongcwele okithi sibanqobile bonke omoya abasezweni. So ukunqoba kukithi egameni kaJesu esilinikiwe lifumbethe ukunqoba, ngoba umnikazi walo unqobile. Masinikwe igama lakhe silisebenzisa si-enforce ukunqoba kulo onqotshiweyo uSathane. Niyayizwa loo nto? So uNkulunkulu akasisize bazalwane siyimamele lezi zinto. So ukulwa kwethu esibizelwe kona, asho sonke ukulwa kwethu esibizelwe kona, ya kuukulwa okuhle kokukholwa ekufuneka umoya ongcwele asincede afundise izandla zethu ukulwe neminwe yethu uthi izulu ke sibe singilokhozi. Yeah, but ngithanda indlela eza ngayo ngesingisi.
It teaches my hand to war and my finger to battle. So impi engiyilwa on a daily basis, moyihlanganisa, it's a warfare ka lifetime. Guess what? So that is why we have a lot of onqobayo ngomenza hlale nami kahlala onqobayo ngomenza lokhu onqobayo obekezelela kuze bese kufeni uyakusindiswa onqobayo uyothola umqhele okuphila onqobayo kuba nje kuningi ngoba ekuphileni kwethu njengabantwana baNkulunkulu sesihlubuke umbuso kaSathane sesiyizitha embusweni kaSathane. And kuyaliwa nathi okumnandi impi esilwayo inqotshiwe, impi esilwayo asisodwa kuyona, impi esilwayo inomvuzo omuhle, impi esilwayo ayibambene nenyama negazi, impi esilwayo i-victorious before we fight. So ukuze uSathane angasithatha ama-chance sibhalelwe, we have information eyanele ngempi esikuyo. We have all the information nge-status sikaSathane. Sinayo information ngemvelaphi yakhe, nge-origin kaSathane. Sina information yonke ngaye in our time. Sina information yonke ngoSathane in his future. What future holds for the enemy. And akafuna uSathane sikwazi lokuthi i-future yakhe, eternity to come, imphatheleni. But sinayo yonke information ongayicabanga nemisebenzi yonke nendlela ahlasela ngayo. So ne-relationship phakathi kwakhe nezwe, meaning i-system yalelizwe, nenyama yethu esalinde ukusindiswa okuzayo okuphelelisa isiqalo sokusindiswa. Ukusindiswa kwemizimba yethu kwakhiwe ngama-phases. Kukhona ukusindiswa ngokuthi inyama yami iphiliswe ngemivimbo kaJesu. Kube khona ukusindiswa ngokuthi iyenziwe ibe yithempeli. Bese kuba khona ukusindiswa okuzayo ngokuthi inyama yami ikhululwe in the presence of sin okusemalungwini. Nikhona nonke? And igama elithi inyama liyachaza lokho ukuthi futhi inyama kusho umzimba. Inyama kusho imvelo esebenza emalungwini, umthetho wesono osebenza emalungwini, inkanuko ezisenyameni ezilwa nomphefumulo, inyama ebuthakathaka ngazo. Umthetho uhlulekile ukulungisisa umuntu ngobuthakathaka benyama. Ingakho uJesu mayethi abakhuleke bona bayalala, wayesebachazela ukuthi inyama ibuthakathaka, umoya uyavuma. And umoya ukhanuka, inyama ikhanuka okuphambene nomoya, umoya ukhanuka okuphambene nenyama. Kuthiwa ke lezi zinto ziyalwa ke zimelene, la zilwa khona zilwe engqondweni. Ingqondo iringi lapho kulwa khona inyama nespirit. So that is why ke manje kufanele sibe empowered in the spirit man by the renewing of the mind, which means umphefumulo wami mawuhlala usupporta umoya wami ozelwe kabusha ukuze ngibe spiritually minded, ngingabi carnally minded. Kusho ukuthi ingqondo yami ngingayinikeli kuma demands of the flesh. So kubalulekile ukuthi sichaze lokho ngoba kuyenzeka uSathane kunesihloko isibhalile la esithi uSathane ulwa kanjani nawe ngokusebenzisa wena. Kubalulekile sikwazi lokho. Sazi ihloko ezila Nkosi yami, I think there are over 20 if not close to 30 kulesi sifundo sokulwa okuhle, nokuthi kulempi sesinqotshelwe ukuze sikwazi ukuzinqobela ngokunqotshelwa. Mindset efuneka sibe nayo empini esibhekene nayo. Isimanga nasi la sikhona, impi esibhekene nayo seyibhekene nathi, iphinde futhi ibe yimpi kaJehova. Angithi akusaphili mina uKristu ophilayo. Manje impi engizoyilwa ayizoliwa yimina as a person, as me. Izoliwa uKristu ekimi, ephila kimi, ngingase
lithi iBhayibheli akusaphili mina uKristu ophilayo. So uKristu ophila kimi uyena onamandla okulwa okuhle kokholwa. And ngihlale ngintshela ukuthi uNkulunkulu mayekhuluma umyalo kithi akayisho lonto ngoba ethembe thina, uzethembe yena kithi. Okwethu ukuba lalelani, uma ngabe silulekwa noma sitshelwa ngento noma yini ekufanele siyenze, siya ngizobeka kanjani, siyaguqulwa ingqondo yethu and sibekwa esimeni sokuthi sikwazi ukuba flexible uma uNkulunkulu eseqala ukwenza izinto azisho kithi. Njengegama lokuthi ibani ngcwele njengoba mina ngingcwele, kusho ukuthi asibe ngcwele njengoba uNkulunkulu engcwele, which is impossible. Now uNkulunkulu ukhuluma nathi ezethembe yena. Angani manje khona yini? Kusho ukuthi maye ekhuluma nathi ukuthi asenze ukuthi uzethembe yena. Njengoba ethi nje work out your own salvation because God works in me. Kusho ukuthi uma ngabe ethi uNkulunkulu asisebenze usindiso lwethu, ingoba yena uyasebenza kithi. Usebenza ukuthi sibe ngabantu abazoba ne-willingness ne-ability to do what God says. Ebesethi ke ngiyofaka umoya wami ngibenze bagcine izimiso zami. So umoya kaNkulunkulu uzosenzisa izimiso zikaNkulunkulu. Ngokuphela uJesu bethe ngaphandle kwami anakwenza lutho. Uyabona? Ebesethi ngaye ongiqinisayo kusho uPawulos nginokwenza konke. So uma ngabe sihlonyiswa njengebutho likaKristu, it's not about us. Since it is not about us ekuphileni esikuphilayo kusha, it's about Christ living in us. So ufuneke noma siyalalela ukukhuluma kwakhe, silalele with the mind yokuthi it's uNkulunkulu akathembile thina, uzethembe yena kithi, ingakho ekwazi ukusitshela izinto ekufuneka sizenze. Angithi maye bathuma abafundi bakhe uthi hambani, yabona, niyokwenza izizwe, ebesethi hambani futhi nginani. Yabona? So njalo uNkulunkulu mayikhuluma into uyikhulumela ukuthi sibe kwi-adjustment yokuthi sikwazi ukuthi uNkulunkulu akwazi ukwenza lento ayishoyo kithi ayenze ngaye ekithi. So ingakho lithi iBhayibheli okuzelwe uNkulunkulu kunqobizwe. Why? Because lo engizelwe uNkulunkulu ngaye, ngoba uKristu phela uyimbewu kaNkulunkulu, ungulizwi. So uKristu njobe engulizwi likaNkulunkulu esizalwa ngaye, uyena lo ubizwa ngembewu engena konakala. Ulizwi likaNkulunkulu, sizalwa uNkulunkulu ngembewu kaNkulunkulu ukuze siphume nofuzo likaNkulunkulu, ngoba sizelwe uNkulunkulu ngembewu kaNkulunkulu. So yona into efoundational uma sisangena kulempi yokubhekana nemimoya, yokubhekana nenyama, yokubhekana nezwe, yokubhekana namadimoni. Yabona? Ngoba all aspect ethu uSathane uyawahlasela. All aspects zokuphila kwethu ayikho ipart uSathane angayihlaseli ngaphandle kwalendawo ezelwe uNkulunkulu kithi. Impi enkulu uSathane ihlasela kakhulu ingqondo yethu. Le ndoda ayinamadimoni nje awu 6000. Mawuthi uyabheka ayebambe ucheck umakhelwane ukuthi right in. Ngibona ngathi khona abadoba inhlanzi lapha. So uma sibhekana nempi, uKristu ekithi obhekana nempi kade ebhekene nayo 2000 years ago. Manje ubhekana nalempi ekithi, uhlasela ekithi. Okwethu ukuvumelana nomoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele uyenza ukuthi uKristu akwazi ukuthi ayenze akwenzayo ngathi. Hey, kunezinto ngeke uyizisho emntwini efile until umphefumulo uzibuyele kuye, avuke kuthi usibani sevukile. Mayise phapheme abakwaziyo lokho mhlawumbe bake experience. Omunye
ufana nofile ngokuba unconscious. Maye buyela ekuphileni noma ebuyela kwi-consciousness ukuthi noma umbemeza asabele. Now into enza ukuthi uNkulunkulu sikwazi ucorresponda naye maye siyala siresponde is because akusaphili thina kuphila yena kithi ngomoya oyingcwele. uJesu sezulwini mos kodwa umoya oyingcwele uye owenza ukuthi uJesu akwazi ukuphila impilo akade eyiphila esesemzimbeni awuthathe kuMaria ayiphile lempilo manje esesemzimbeni ophuma komama bethu. Ngani mani khona yini ukuze phela sisho njengo Paulos sithi akusaphili mina kodwa uKristu ophila kimi. Yawa. So it's no longer about us. Imbewu esizalwa ngayo uKristu. Asho sonke imbewu esizalwa ngayo uKristu. Imbewu esizalwa ngayo uKristu. Yeah. So uKristu nezwi into efanayo. Asho sonke uKristu nezwi into efanayo. Ngoba phela ekuqaleni wayekhona ulizwi enguNkulunkulu, ulizwi enguNkulunkulu. Izinto zonke zavela ngaye. Kusho ukuthi uNkulunkulu wakhuluma ngezwi. Izwi noKristu into efanayo. Asho sonke izwi noKristu into efanayo. Yeah. So what does that mean? It means to say izinto zonke uNkulunkulu anazo uzidale ngoKristu. Manje thina njengoba sizidalwe ezitsha noma sizelwe kabusha ngembewu engenakonakala, imbewu engafi enguKristu kithi. So uKristu ekithi uKristu othe ngilinqobile izwe. Emhlabeni nizoba lisizi, nizobhekana nezimpi, but be of good cheer. Anganoma ngesizulu ithini? Thokozani ngoba ngilinqobile izwe. Ngithi kusho ukuthi celebrateani lento ebekufuneka inqotshwe yini ngininqobele yona. Manje mangizalwa uNkulunkulu kuthiwa nginqoba izwe ngoba ngizalwa ngembewu eyanqoba izwe. Manje thina singakayi empini ukunqoba sikuthola sine virtue yokuthi sinqobile singakabi. Siqala ngokuthi sithiwe sinqobile ngokunqotshelwa bese kuthiwa sinqobile ngokuzalwa ngalo onqobile. Sizalwa uNkulunkulu ngembewu kaNkulunkulu ngamandla kaMoya Oyingcwele. Njoba kwenzeka nje uJesu maya uMaria ezokhulela uJesu kuthiwa njoba uthi uJesu indodana kaNkulunkulu kuthiwa ke uJesu Kristu uzozalwa uMaria. uMaria wabuza ukuthi izokwenza kanjani lokho ukuthi ngizale umntwana without a man. Kuthiwa umoya ongcwele uza kusibekela uzoba phezulu kwakho namandla ophezulu konke akusibekele. Nathi njoba sizelwe kabili noma sizelwe kabusha sizelwe uNkulunkulu ngembewu nangamandla kaMoya Oyingcwele. Ingakho uma ufunda chapter 3 encwadini kaJohane chapter 3 kuthiwa okuzelwe umoya kuumoya. Kezwakala bazalwane, ukuzalwa kwethu uNkulunkulu usizala ngembewu by the power of the Holy Spirit. Sizalwa uNkulunkulu ngembewu engenakonakala ngamandla kaMoya Oyingcwele. Into enza ukuthi kube possible ukuthi uNkulunkulu azale thina ngoJesu uMoya Oyingcwele. Ayinkosi. Niyongixolela ke uma ngifundisa ngiyozelisa. Ngiyababona nje ngiyabaxolela ngeke ngibakhombe kodwa badobo fish. So yona basic ngamanye amazwi it's foundational esifundweni sethu indaba yokulwa impi esinikwe yona ukuthi siyilwe, ukuthi okunye okubalekile ukuthi sizazi ukuthi singobani. Ingakho sibizwa ukuthi singaphezulu kwabanqobi. Kezwakala bazalwane. Yeah, sinamagama esibizwa ngawo ahambisana nokuthi sesinqobe singakalwi.
sesinqobe ngokunqotshelwa. Ukunqoba kwethu sikunqoba ngokuthi sithathe ukunqotshelwa bese siyolwa ngakho sesinqobile Nkosi yami. Ingakho kuthiwa ukulwa okuhle kokukholwa. Kuyezwakala bazalwane? Kuthiwa yini? Ya so breaka khona manje ungesathi. So sifundile kulama verse kade siwafunda ke amanye ngiwasho nje akhona la ezibhalweni. So bengingasho ngathi ukuhlasela kaSathane uhlasela onke ama aspect ongawacabanga. Right from the book of Genesis. Right from chapter 3, which is, they call it the darkest chapter in the Bible. uSathane waqala lapho ukuhlasela ku chapter 3 ehlasela the whole mankind ngokuhlasela lo esiphuma kuye sonke. Wasebenzisa ke amanga nemibuzo ukuze sibe nokugabaza, singabi nakho ukwazi okuphelele, singabazi esikwaziyo. Imistake kaAdam kwaba ukuthi angamtsheli konke uEva. Ingakho ekhuluma izinto uNkulunkulu angazange azisho. Nakhumbula ukuthi uEva wathini emveni ekhohliswe inyoka. Kunamagama akhuluma. Obana bayakhumbula. Uthi uNkulunkulu uthe singathinti hleze sife, azange kusho. Wathi ningadli, wathi nofa nokufa. Manje inyoka yabona ukuthi kulula ukuthi uEva abe deceived ngoba akanayo full information or first hand information. So uyaqala lapho kwindaba bazalwane. Masithanda singathi ukuhlehla ukuthi lento uyaqala phakathi kaSathane noNkulunkulu. uSathane ephakamela uNkulunkulu. Ngokuphakama kaSathane wayese echithwa ezulwini. Esechithwe ezulwini kwashintsha yonke into. Akabisaba uLucifer phese wabizwa ngegama elithi uSathane. Maningi amagama ke uSathane abizwa ngawo la eBhayibhelini. So uAdam wenziwa nje already uSathane sexabene noNkulunkulu. So wangena ke ngespirit sakhe esilwaneni kuthiwa inyoka, noma abaningi even ama theologians bekuphikisa lokho. Kodwa thina sithatha lokho kushiwo izwi lenkosi. Ngoba kuze benamhlanje vele ziyasetshenziswa yilwana ukuyosebenza umsebenzi kaSathane. Angiyakwazi lokho. Imfene ziyasetshenziswa, ikhova ziyasetshenziswa, inyoka ziyasibathwala ngazo abantu. Nje it's a lie from the pit of hell. Lento ukuthi sicabanga ukuthi lento ebhalwe chapter 3 encwadini kaGenesis into engena kwenzeka. Into enamandla ukwenzeka. Mawuthi uyabheka laphana eGibhithe ubona isimanga amandla obumnyama akwazi ukujika induku ezayiphethwe izanuse nama magicians ase-Egypt. Bakwazi ukushintsha induku ababeyiphethe ukuba zibe ziyinyoka. Kodwa okumangalisayo a greater miracle yabonakala ngokuthi induku kaMoses ingagcini ngokuba inyoka, iqhubeke idle ezinye. Malibonke igama lenkosi. So ngifuna nje from siqalelela ekutheni sinqotshelwe and sizalelwe ekunqobeni bonke abazalwa uNkulunkulu banqobizwe ongaphakathi kwethu umkhulu kunosezweni. Lithi iBhayibheli ngoba sibanqobile bonke omoya ongaphakathi kwethu umkhulu kunosezweni. So that is the first part ekufanele sime kuyo. iBhayibheli lithi ke asibona abangawazi amaqhinga kaSathane. Lokho kubizwa ukuthi ke
sazi indlela ahlasela ngazo uSathane. Kuyezwakala bazalwane? And ayikho njengoba sengishilo ayikho imikhakha yokuphila la uSathane engahlaliseli khona. Yabo? Kune special attack uSathane ayenza against families, against individuals, against genders, against abantwana, against the youth, you name it. Now wonke ama aspects empilo yomuntu, socially, morally, financially, physically, psychologically, sibhale zonke lezo zinto la ukuthi uSathane ukuhlasela kanjani ama emotions akho, uhlasela kanjani intando yakho, uhlasela kanjani ingqondo yakho, uhlasela kanjani emzimbeni. Ingakho sibhizi ngokuthandazela abantu abagulayo, sikhipha izifo ngoba isitha sisuke sihlasele emzimbeni oyithempeli likaNkulunkulu. So ngesikhathi uJesu ezokwenza umsebenzi uNkulunkulu ayimthimo yona emhlabeni, njengoba kusho lapha ukuthi uJesu ubonakalisiwe ukuthi ayichithe yonke imisebenzi kaSathane. Mawufunda lapha kuJohn chapter 10 verse 10, isela uSathane alezi ngengokweba nokubulala nokushabalalisa. Bese ethi ke uJesu Christ ke mina ngize kuba babe nokuphila babe nakho ukuchichima. So wayezokwenza intando kaBaba, reverse imisebenzi kaSathane. Kuyezwakala? Eshintshe isiqale ngiso sibe isibusiso, efika abantu begula baphilise. Ngesikhathi uSathane ebulala eshabalalisa, uJesu uzokwenza iopposite yena ukuthi laba bathathela ukuphila kwasemoyeni nokuphila unhlobonhlobo ngoba nakuphila kuyigaba ngegaba. Uthi uJesu Christ yena uzobuyisela ukuphila ukuthi abantu babe nokuphila nabo babe nakho ukuchichime. Malibonke igama leNkosi. Now, ngibale ezinye zazo indlela uSathane ahlasela ngayo, ngibale ezinye zezinto uSathane ahlasela ngazo. Oqala uhlasela ngokuthi abe lithi iBhayibheli uSathane uyahlasela nge-deception noma sengisamanga engqondweni. So indawo ayihlaselayo, our thoughts, our minds, and the temptation, it starts from there. Ne doubt, ne fear, ne confusion, ne negative thinking. That's how the devil attacks ingqondo yethu ngokuthi temptation iqala engqondweni emicabangweni yethu. Ingakho siyithumba imicabango, sithumbele ekumlaleleni uKristu. Enye indawo uSathane in aspect uSathane ayihlasela ama emotions ethu, nge-anxiety, nge-depression, nge-anger, nge-bitterness, nangoba discourage. Those are emotional attack of the enemy to the emotional aspects empilo yethu. Then Tina, by faith, actually, I mean by nature, umuntu is a believing being. That is why my told information could develop a faith which comes by hearing. So but uSathane way attack alone now, ukukholwa kwethu ngabikho ekutheni sikholo uNkulunkulu. He attacks on belief in God, trust in the word, and confidence in his promises. And indawo enye ehlaselwayo ingakho abantu abaningi they miss out kuNkulunkulu ngenxa yokungakholwa. Enye part ehlaselwa uSathane, it's our prayer life. Kakhulu uma ususinisiwe, that part of seeking God's help iyahlaseleka. uSathane melene nokuthandaza kwethu uyayihlasela iprayer life yethu. Ne purpose ne destiny uSathane uyayihlasela destiny yethu ne purpose uNkulunkulu asilethele wona la emhlabeni. Abantu abaningi baze bahamba emhlabeni bengazange balifeza icebo likaNkulunkulu ngempilo yabo. So uhlasela kanjani uSathane? Nge-confusion, nge-delay, nge-opposition in the fulfillment of God's plan for our lives. Into yokuqala uNkulunkulu ayitshela uJeremiah uthi before I knew you, before I formed you, I knew you. Before you came out of your mother's womb, I ordained you a prophet to the nations. Wasechaza ke uthi nginika amandla okusiphula, uphinde utshale, udilize uphinde wakhe.
that was God's purpose and assignment ngo Jeremiah ukuthi ukhethelwe uzalelwe ukuba afeze icebo likaNkulunkulu lokuba umprofeti onikwa amandla okusiphula nokutshala okudiliza nokwakha. Now usathane kuletha confusion ke nama delays are unnecessary and opposition emelene no fulfillment, and usathane la simbona futhi elwa ne destiny destiny ke ne purpose kucishwe into ehambisanayo, and the enemy knows how to exchange I destiny yakho. Kezwakala bazalwane? Yeah, I destiny yakho ingabi le uNkulunkulu akubele yona kwenzeke inye into njengokuthi nje isathane isihoko sakhela usathane nengilosi zakhe. Kusho ukuthi ke uNkulunkulu akanayo umuntu in his picture uma akha isihoko unosathane namadimoni noma nengilosi ezayo nosathane, kodwa we have people abayisihokweni kodwa kube kungekho eplanini kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu kuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekuyazini iqiniso. There is another aspect, the relationship part of the aspect yempilo yethu as a family, as a married couple. Usathane uletha strife, infidelity, misunderstanding nama breaks up, and kuma families discord, rebellion, generational curses and family strife. Izinto lezi usathane ahlasela ngazo kuma relationships ethu phakathi komunye nomunye. And the financial aspect nayo usathane uyahlasela kakhulu. Indaba iqala engqondweni, poverty mindset, third loss of job, business failure, ziningi izinto usathane azenzayo ukulwa ne prosperity yakho nomsebenzi wezandla zakho ube ubusisiweyo, kodwa kuyenza usathane alwe naleyo aspect empilweni yakho. Uthola ukuthi kwesisikhathi uyamthanda uNkulunkulu kodwa udlala ipoverty. Ipoverty iyeza as a test of faith, kanti ipoverty iyeza as an attack of the enemy. Kezwakala bazalwane? Yeah, and enye ipart usathane athanda ukwehlasela imizimba yethu ngoba kunegama lokuthi imizimba yethu ithempeli kaNkulunkulu. Manje indlela usathane alwa ngayo noNkulunkulu ukuthi adilize noma ke ahlukumeze imizimba yethu ngezifo, premature death by accident, nama psychological khona lezi kuthiwa ama psychosomatic sicknesses and disease. Uthola ukuthi ngenxa depression uthi ugcine sewuhlukumezeka nasemzimbeni, and ama habits are unhealthy like more smoking, ama drugs and many other things, as ba ama habits are destroy your own body. Usathane uyalwa na reputation, kuthiwa igama elihle likhethekile kunengcebo. Kuhle ukuba ube negama elihle waziwe kahle phambi kwabantu, kodwa usathane uyayilwa lonto ngokuthi for instance nje slandering, ne false accusation, bangcolisa igama lakho kuliwe nje nokuthi wena uhamba kahle. The enemy is very much against a good reputation phakathi kwabantu, and usathane futhi uyalwa nomsebenzi osebenzayo, uyalwa nebhizinisi onayo ngendlela eziningi, sabotage, you miss ama opportunities, ne demotion, uyabona kwenzeka into eningi nje. Sometimes usathane asebenzise means of ilokuzana witchcraft ukuthi alwe nayo. That is why kufanele sihlale siphelele noma sihlomile ukuze sikwazi ukubhekana. Usathane ulwa futhi even in the aspect yokudevelop self development through education. Abanye njalo uma bezobhala uphathwa ikhanda, yabona nje ziningi into ezenzakalayo ezilwa nokuthi wena ube successful in upgrading yourself ngemfundo, udevelop ama skills empilweni yakho. Kube khona confusion, misinformation,
intellectual stagnation. Iziningi indlela usathana ahlasela ngazo engqondweni. Njalo uma sekuzobhalwa exam wena uba nenkinga. Njalo uma uzobhalwa exam wena uba nenkinga. So kuyenzeka futhi usathana ahlasele even isikhathi uNkulunkulu akuphe sona. There's nothing as precious as time. So that is why the Bible says we must redeem time because days are evil. And if you check elapha encwadini kaJoel uthi uNkulunkulu uyobuyisa iminyaka edliwe isikhonyana. So isikhonyana ke simele imimoya emibi as uJesu Kristu actually babembiza ukuthi he is the Lord of the flies, of the insect. UnoBeelzebul. UBeelzebub uSathane, it's another name for uSatan. And ke uSathane ke uyakwazi ukuntshontsha ikhathi zethu. Uthola ukuthi kuyenze kudonse 20 years ejele. Now lo mnyaka edliwe isikhonyana. uSathane uyakwazi ukuthi akunike spirits se procrastination. Into zakho ungazenzi lokhu procrastinator and waste of times and delays that are unnecessary. And again ningi lithi Bible uthi uJesu Christ kumele ukwenza umsebenzi kaBaba kusesemini, that is time. Kuyeza ukuhlala ngeke kusebenze umuntu khona. So kubalekile ukuthi sikubambe lokho abakwa economy, but time is money. Time, it's a very precious commodity. Isikhathi. If you allow time to slip through your fingers, wasting time, procrastinating, usengozini, madimoni adla iminyaka yakho. Kuyazwakala bazalwane? Yeah. And ke uSathane kuyenzeke alwe nobizo lakho uNkulunkulu akubizele wona, iministry, service, ngokuhlangabezana ne-opposition, discouragement, ne-burnout in serving God. That is why sinabantu abaqala kahle bagcine kabi ngoba uSathane u-attacka i-ministry noma i-service noma i-calling noma i-assignment uNkulunkulu akubizele wona. uSathane akayifuni into ye-assignment ukuthi ulazi ubizo, kungaselona ubizo lokushumayela kuphela, kodwa nokwazi ukuthi njoba uNkulunkulu ekudalelwe wakuletha emhlabeni, ithalente lakho likuphi, i-calling yakho ikuphi. Kubhlungu mawuzwa ingane yenza umatric ubuza ukuthi ufundelani, ithi ayazi, kusho ukuthi ikhula nje, there's no vision. Kuyazwakala bazalwane? Ayembulekelwe i-purpose ne-assignment uNkulunkulu ayibeke kuyo. So that is why sinengane ezishiya esikoleni zenqena ukufunda ngoba lithi iBhayibheli where there is no vision people perish. If you cannot see in the horizon ukuthi actually uNkulunkulu kubizeleni, then you abuse your life. And uSathane kezwane nomuntu ophila kahle one character kaKristu ne integrity uletha ama temptations, yabona, anhlobonhlobo. uDavid wazithola eselimala ngokuthatha umfazi womuntu, walimaza irecord lakhe le integrity and a good character. But ke lapha uMahubo 51 wakhuleka for restoration. Ingakho nalapha kuPsalms 22 he restores my soul. God is the God of another chance. But kwesikhathi ke noma ngabe uNkulunkulu sekuxolela ama consequences avamisile ukuthi wona akulandela. And uSathane uyayihlasela le party ebizwa kuthiwa ijoy noma ke peace and joy. uSathane akayithandi lonto and uyayihlasela. That is why uDavid ngesikhathi elimala ewele esonweni, some of the things that were taken is joy. Ingakho mayibuyisele enkosini uthi bring back the joy of my salvation. Kusho ukuthi yayisihambile esesele ne-anxiety, esele ne-depression, esele ne-hopelessness, esele ne-dissatisfaction, zonke izinto ezinegative ezireplace i-peace and joy. Then bese bakhona ke le ekuthiwa ke uSathane uhlasela aspect la ku develop khona imitation kuzothini la ufaniswa noKristu khona. uSathane
ingqondo yakho ayenze ungaziboni noma ke ube ne-identity crisis. Our identity in Christ, as He is, so are we. So kube khona lento kuthiwa is self-doubt. You doubt what God has made you out of. Makuthiwa unqobizwe ungabusazibona unqobizwe. Makuthiwa umntwana uNkulunkulu nendlalifa ayikho indlalifa efana nami. Udawuthe lokho uNkulunkulu akwenze waba yikho. So that self-doubt and insecurity and deception about who we are. You begin to doubt yourself, or you are not aware of what God has made you to be. Njengo Gideon wayengazazi ukuthi he's a mighty man of valor, and then he became a victim. Kanti kuyena khona amandla okukhulula Israel. So that is why ingilosi ngesikhathi imbingelela yambingelela ukubingelela okuhlanganisa ne-identity yakhe in God. But he's a mighty man of valor, and the Lord is with him. That's very important. Usathane ke uyayilwa sithi noma sizazi ngokwenyama, singazazi ngokomoya. Ngoma sizazi ngokomoya sizozibona sifana noKristu, sizozibona singabanqobi, sizozibona sinqobizwe, sizobona siukhanya kwezwe, sizozibona siusawuthi wezwe, sizozibona nje silokhu uKristu ayikona. Manje ke ufaka idoubt, ungazethembi, uyabona uma uzethemba hayi ngoba usuku uzethemba wena as per se, kodwa usuku uthemba leyo nto uNkulunkulu ayenzewa akwenze waba yiyo. Uma uyisidalwe esisha, themba uNkulunkulu ngalokho ukuthi wena uyisidalwe esisha. Malibonge igama lenkosi. Now, enye into uSathane ayihlaselayo kuma aspects empilo yethu hope. You cannot live without hope. You cannot make it without hope. And hope ne vision it's what you look up to. In fact, hope is what God has promised. Is the byproduct of what God has promised to you. And what is in you. Let the Bible, the mystery is Christ in you, the hope of glory. Let the Bible, Christ engakafiki, we were without hope and without God. So where there is no God, there is no hope. And when Christ is in you, He is the hope of all glory, or He is a glorious hope. Now, once ilokuzane hope yakho ihlaseleke kubonakala ukuthi ube kwi despair, nawo distraction, nawo discouragement. So kulula lapho ukuthi ucabange imicabango enegative, uzibone ungeyona lento uNkulunkulu athi yiyo. Kuyazwakala bazalwane. And enye into enzakalayo uma ngabe uSathane ehlasela, uyayihlasela i-aspect le of decision making. Ube indecisive. Kunama characteristics ke omuntu o indecisive. Uyabona? Noma ungagooglisha ngayo, what are the characteristics of a indecisive person? Umuntu ongakwazi ukwenza ama decisions nama nama deadlines, nama long-term goals and short-term goals, and nomayo entweni ayidecide. And his decision making yamsana ne wisdom. Yeah. Then bekhona ile aspect le yobunye, i-fellowship, starting with family members and church members, but nje spirit of fellowship. uSathane uyayilwa lo ndawo ngokuthi afake i-division, afake betrayal and disunity. So those are the spirits as released of Satan against fellowship, unity, and yes. Then bekhona nale part le ebalekile, because it determines whether your destiny, your future is going to be secured until kuze fika isikhathi se fulfillment sale destiny lale dream onayo. uJoseph ke wayibamba le mfihlakalo by being sexually pure, sexual purity. uJoseph wabaleka nangezinyawo kwaze wasala ibhantshi, because that was another way of securing a dream uNkulunkulu ayibeke kuye ukuthi uzokhothanyelwe
uniyalazi iphupho likaJosepha bazalwane ukuthi uNkulunkulu eplanini yakhe ngoJosepha kwaukuthi uzokhothanyela and ebaleka kusala ibhanji nje engathi uthi ifuture yami nedestiny yami ayikho ayidependile ebhanjini noma lingahambi ibhanji kodwa mangigcine umzimba wami upure then it guarantees ukuthi my future is intact and it is safe in the hands of God. I'm reminded of Samson kuningi okwalimala kuye ngokuthi abe umuntu ocareless kule aspect yokuphila wazithola ke esesemathangeni ka Delilah and then he ended up esesila esedonsa itshe elidonswa imbongolo ladonswa uyena itshe lokusila lokugaya esebenzele izitha zakhe uNkulunkulu ayembeke ukuthi avikele uIsrael against lezo zitha. He ended up esesevisa noma eseva izitha zakhe zenza iprofit ngaye. Now uSathane uletha the last fornication, adultery, sexual immorality and many other sexual sins to destroy your future. Lokuzane ngikompile la ekhuluma ngama consequences are close to 30 adalwa fornication and adultery. Izono zonke umuntu azenzayo but so ichaza ngimini eBhayibhelini lithi zingaphandle komzimba kodwa isono se-fornication si umuntu osenzayo wona owakhe umzimba oyithembe likaNkulunkulu. So holiness coupled with righteousness, it's something that the enemy hates the most and fear the most because it stops the enemy from performing and fulfilling a desire yakhe neplan yakhe ngempilo yakho. So what happens? It tarnishes that holiness ngokuthi alethe ama temptations or compromise ungene kwi-moral failure, and then comes creativity. By nature singabantu sine creativity kodwa kuyenzeka uSathane ayilwe lonto njengokuthi nje by nature umuntu wakhelwe ukuthi invent izinto enza ama innovations yabona akwazi ukuqamba izinto and asebenzise netalent lakhe alisharpenisha nange skill. Yeah, skill is there to sharpen your calling, your gift and your talent. But ke uSathane uyayilwa ke lonto ngokuthi akuthi suppress and kuvuka abantu who are jealous about your development in life and success in life. When you operate kwi talent uNkulunkulu akunike lona abantu abanye abathandi baba nomona and then bakusuppress kuthola ngisho emsebenzini awukwazi uexpressa lonke italent uNkulunkulu akubeke lona. And then ikune spiritual authority esini kwayo masindiswa it is vested in the name of Jesus and we use the word of God by the power of the Holy Spirit to exercise the authority uNkulunkulu asinike yona. Now kuyenza kwesisikhathi i-authority uNkulunkulu akunike yona we undermine ube ne-doubt yayo kezwakala ufuna ukwenza okwabanye abantu ukuyeke lokhu uNkulunkulu akubizele kona kanti mawuthi uyabheka kahle la sengikhuluma ngetalent la ukuyeka lento uNkulunkulu akubizele yona ufuna ukwenza abanye abantu then unika isitha indlela yokuthi alintshontshe italent lakho necalling uNkulunkulu akubizele yona into othi mawuyenza uyenze without effort because ifakiwe kuwe. So now with spiritual authority kuningi sonke siniwe i-authority iqala kulento yokuthi sibize ukuthi singabantwana baNkulunkulu ngokuvuma uJesu Kristu
elithi iBhayibheli bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. That is authority right from the onset, right from the beginning. Ekuzalweni kwethu aphinda athi uJesu, bhekani, I'm giving you authority over scorpions and serpents and over all the power of an enemy. Now life and death, the Bible says, is in the power of the tongue. Lithi iBhayibheli usenza amakhosi wasenza abapriest as kings. You cannot be a king without authority. Kodwa kuyenzeka usathane umvumele ayintshontshe lonto ngokuthi ungayethembi uNkulunkulu into ayibeke kuwe esikhuleni of authority, ube at the mercy of the enemy, ube with doubt of what God has given you, because authority ihambisana nedunamis, ihambisana namandla, ihambisana nokuthi ukwazi exercise i-authority yakho, ungabi i-victim kodwa ube victorious. Kuyezwakala bazalwane? Now ngeke ngiqede zonke. Ungumuntu, you leave a legacy, which is you start by living it, LIVE. Ukuphila kwakho emhlabeni, you are beginning to live that legacy before you leave that legacy. To live now, lokwesibili kusho ukuthi emva kwakho kusale isibonelo, kusale izinto abazokhuluma ngazo, because legacy is all about uzokwaziwa into ozokwaziwa ngawo ungasekho, the problem that you have solved and the problem that we have created. Ilegacy kaHitler nje ihlukile kune legacy kaMandela. uMandela wayelwela inkululeko yesizwe, uHitler wafaka umhlaba wonke empini yesibili yomhlaba. That's a legacy. Yeah, kuyadependa ukuthi what type of a legacy that you LIVE before ibe legacy engu LEAVE. You leave a legacy, and each legacy most of the time is generational. And then legacy, it impacts the generation that follows. Now, once legacy ilimale, ingabi legacy right. So kuyenzeka uthi left behind a legacy ehambisana nama cases, misguidance of children, and spiritual inheritance being blocked. So kuziningi ezenzakalayo, if your parents has left you with a type of a legacy eyenza i-transfer yama cases nama misguidance, uthola ukuthi kunezinto ezikwehlelayo ezehlela abantwana ebezemva kwakho, instead ubashiye ne-legacy enhle, ubashiye ne-legacy which makes it easy for the enemy to transfer that cases to the next generation. So ngalawo mazwi, these are some of aspect usathane awahlaselayo empilweni zethu singabantwana bakaNkulunkulu. Kanti noma sinje singabantu bakaNkulunkulu, kunezinto kufanele siyigadeke mase sisindisiwe. Kufanele sazi ukuthi our prayer life can be attacked by the enemy. Our spiritual gifts can be attacked by the enemy. Our destiny and God's purpose for our lives, usathane can make an exchange of those destiny. Esikuneni ube business man owaziwayo ophumelelayo, kodwa ube yiphara elihlala phansi kwebridge. Ngiyaxolisa ukusebenzisa lelo gama, angithandi ukulisebenzisa. Bonke labantu abaphansi kwama-bridge, i-destiny yabo ihlaselekile. Umuzi omunye ekhuluma enuke njalo, egqoka izinto ungazi ukuthi wagcineni ukugeza, kodwa isingisi esiphuma kuye sihlule sakho. Why? Because now i-destiny yalo muntu has been a target of the enemy. Now uSathane has come to steal, to kill and to destroy, but Jesus has come to give us life. In fact, uNkulunkulu uma sefikele empilweni yakho wenza i-restoration. Kuyazwakala bazalwane? Izinto ezithathwe isitha, izinto ezintshontshiwe isitha zibuyela kuwe
njengoba kwenzeka kuJobe seziphindaphindiwe. So that is why ukusindiswa kuyi chance uNkulunkulu asinika yona for restoration of our lives. Engakho iBhayibheli uthi nivusile nana benifile ensindisweni kuvuka into bese ifile. Lethi iBhayibheli uNkulunkulu uyakwazi ukuguqula isiqalekiso sibe isibusiso. So mawusindiswa kade uyi walking case ugcina uNkulunkulu esekwenze waba i-walking blessing. Ube bazi babuzane ngawo abantu bathi uye omunye athi hayi akusiyena ngiyamazi benjani kuze kulamule wena uthi hayi bafowethu mina. Yabona uNkulunkulu usebenze into ezinkulu empilweni yami. uNkulunkulu unginike another chance. I am what I am by the grace of God. And usathane ke usebenza kakhulu ngespirit sikaMammon ukuhlasela ama-finances ethu. Yayibona lonto? Yamawuza umuntu ethi imali ngiyayisebenza kodwa ngiyiboni. Mangenjalo njalo wena mawuqeda ukuvuna sebenze tholo le mali afika amadimoni ayithathe yonke kuvela into ezoyithatha yonke lo mali. So it's one of the ways usathane ahlasela ngazo empilweni zethu. Sizoqhubeka ke kwi next session bazalwane sibona okunye okubalulekile kodwa uma sewumamukela uJesu lithi iBhayibheli unalelungelo ukuthi in all these things we are more than conquerors. In all these things we are covered fully. Ake ayikho indawo usathane anamandla ukuthi ahlasele kuyo. And ke uma ubheka lezi indawo kade ngiyifunda ikhona indlela ukuthi uma ngabe kade ngihlaselekile mhlawumbe ngithi emotional ngoba ikhona indlela ukuthi usathane ahlasele wena emotional. Ube angry, ube disappointed, ube bitter nje ube sesimeni nje sokuma emotionally ungabi right, but uyakwazi ukuthi lento ingakho ethi uDavid la ethandaza ebuyisela enkosini kade onile kwahamba nejoy of salvation, because one of the fruit of the spirit would bring back the joy of my salvation. So uNkulunkulu uma kade ungasayazi into ekuthiwa ukujabula, ungasayazi into ekuthiwa ipeace mase umamukela uJesu noma uyibuyisele enkosini izinto ezintshontshwe usathane uyazibuyisela. Makuthiwa ubuyisa iminyaka edliwe isikhonyane kube nesikhathi esiningi oswastile usaphila uthothi kwesisikhathi uba sejele for 10 years. That time is wasted. Yeah, mayese fika uJesu uyibuyisele ngokuphelele kuye unikele impilo yethu uzithobe kuye into ayenzayo ukuthi akwenze achieve izinto abanye bekuzobathatha 30 years ukuthi baza achieve achieve within a short space of time. Lapho uNkulunkulu ke usebuyisa iminyaka edliwe isikhonyana. Nisakona nonke bazalwane, usebuyisa iminyaka edliwe isikhonyane akunika ama-business ideas azokwenza u-accomplish ama-dreams akho. Yonke le minyaka ewastekile isiyabuya manje sewu-achieve izinto eziningi. Izinto bekuzokuthatha mhlambe 6 months ukuthi uzi-achieve within 1 month uyakwazi uzi-achieve ngoba uNkulunkulu useyakubusisa uphuma ungene, ubusisa imisebenzi yezandla zakho, konke okuyithinta okuthintwa isandla sakho kubusisiwe, nokubizwa ngegama lakho kubusisiwe, ubusise nesitsha okuxovela kuso inhlama. Kusho ukuthi noma ngabe udayisa amagwinya uNkulunkulu uyakubusisa ube prosperous kuyonke indlela. And i-prosperity yakho, it starts with your soul. Ube prosperous in your soul by having peace that passes all understanding. Kuyazwakala ube ngayibe kanjani, ube nokuthula, ube nokuthokoza, ube nokuthembeka empilweni yakho, ube nokubekezela. Izinto zonke lezi echaza ukuthi your soul has been fully restored. Malibonga igama lenkosi. He restores my soul. He gives my soul another chance. Ngiphinde futhi ngivuke, lithi iBhayibheli olungileyo noma ngawa 7 times uyovuka 7 times. Ngoba ngolungileyo wakhiwe ngematerial yokungakwazi ukulala phansi uma ewile aphelele lapho phansi azikuze kube over with him. Uthe ewile abhambe njengebhola abuyele kwiposition yakhe.
umuntu ongeke kumenze lutho noma ungathi uqedile ngaye uyambona sevukile futhi because imaterial akhiwe ngayo ayisho ukuthi uzoba kulesimo kuze kube phakade. Ingakho iverse lithi ungajabuli ngami ngokwamsitha sami ngoba ngizovuka. So uNkulunkulu ke uyakwazi ukuthi mawumnika ithuba athi restore athi amademoni kade celebrate kubonakala usubuya lapho usubuya njenge wounded lion lapho usiyayiphindisela kuSathane lapho usu more than before. Glory to Jesus. Into zakho seyiphindwe kabili ebelahlekile seyibuya njengezinto ezabuyela uJobe. Lithi iBhayibheli wambusisana ngeminyaka e140 phezulu kweminyaka e70 wahamba emhlabeni eneminyaka e210. So uNkulunkulu knows how to restore things that have been stolen by the enemy. He knows very well how to multiply it back to you. uSathane endla ebuka uNkulunkulu endlala itafula ebuseni kade uqeda ukudlula esigodini sethunzi lokufa mawusuphumela ngaphesheya uyendlala itafula lakho phambi kwakho ebuseni bezitha zakho. Sometimes akufanele uthandazele ukufa kwezitha ngoba ubani ozowitnessa uma uNkulunkulu esebuyisa izinto zakhe. Hallelujah. Sizobuya ku next session bazalwane. Then singene kwenye ipart. But in all these things we are more than conquerors. Ashon sonke. So when abambi position ibasendaweni yokuma momubusi ekuvukela ungayishiyi indawo yakho. Khona ezothi uNkulunkulu esebuyisele endaweni yakho akuthole ukuyi right position. Okuyenze uNkulunkulu angakwazi ukubuyela kuye. Indodana yolahleko yathi ngizoya kubaba, ngizobuyela ekhaya, ngiye kubaba. Kwafuneka abe kwi-position. Izinto enzelwa zona, enika ingubo enhle, efakwa neringi, egqokiswa necathulo, ehlatshelwa nethole ekhruphasiweyo, yenzeka emveni ba ebuyele kwi-position yakhe. And he started by coming back to himself or to his senses. Kushuthi indaba yaqala engqondweni qala. Wa decide wenza ama conclusion ukuthi ngibuyela ekhaya, ngibuyela kubaba, ngiyozithoba futhi kuyena. Ngithi ngonile angisafanele uba ngithiwe ngindodana yakho ngenze ngibe umunye wezingceku. It's a sign of humbling yourself. Uyise kwayesemaphakamisa. Hallelujah. Wamphakamisa wambuyisela neringi. Iringi ke is a good symbol of reconciliation. Ubuyela ebudodaneni. Even ukufaka icathulo lokho kuchaza ukuthi akasesona nje isisebenzi kodwa useyindodana again. Malibonga igama lenkosi. And God can bring back what the enemy has stolen from you. God can, even if the enemy has taken health from you, that health can bring back, can be brought back. Ubuyele endaweni yakho, ubuyele glory to Jesus. Noma ngabe emshadweni kupheli wine, mangithi kupheli wine kusho ukuthi pheka injabulo, uNkulunkulu uyakwazi ukulibuyisela seli wine elisha elimnandi kunaleli eliphelile. Glory to Jesus. Hallelujah. Now tshela makhelwane zama ukuthi ube khona ku next session ungaphuthumi kuyopheka ujeqe ekhaya ngoba usenezinto uNkulunkulu akubekele zona sime ngezinyawo.